Siyaphela mntamkhulu. uNkulunkulu ashembe usilethele wena namhlanje. Amen. Siyacela baba uMshumayeli usithulele ngokubaleka kwalo shembe akwenze empilweni yakho. Amen. Cha angiqaleke ngizethule. Sibonga uMagubane uMshumayeli emahlabathini. Ithempeli ke lathi uthinge lonkosazane ngumshumayeli wasethanda ukukhanya thempeli. Amen. Umuzi ke wenkosi okhona njengamanje kusemlindweni oLundi. Amen. Noma iminingi imizi yenkosi esakhiwe ezweni lakithi ngoba khona nje osezweni lakithi kwesikazungu kuthiwa kusekhomba uthando. Ubhizi nje uyakhandwa ke uyaqhubeka yaphambili. Bantwana bakaNkulunkulu ke ngiyabonga nami kuthwala ithuba noma kade wasiningizama ukuthi ningithole. Namhlanje ke nami ke ngicela ngitholile ke ilothushana elincane. Izobeka nje nami lokho engakubona ngingakamazi uShem ukuthi uNkulunkulu. Ngizoqala nje la khona isiqephu nje esenzeka ekhala kithi kudala ngangisomfana umama ongizalayo intombi kaNsele wayesemusha nje emzini engaba sona isalukwazi ukuthi engahola impesheni. Futhi lesimo engizosikhuluma njengamanje esokuswela esasikhona phakathi komuzi kaBaba. Kwathi sekuhlushe kakhulu phakathi ekhaya. Kungasaze kuzophilwa kanjani. Kwakunesikhathi lapha abantu bethola khona imiholo kuthiwa kubhasi imiholo mama esakwa ewakithi umama ethi ubhaliswa lomholo kuthiwa usemncane somakoti akakaze uhola. Ngiyakhumbula waze waya enkosini ngawesikhathi leso ngithi inyanga yezulu eyocela nje onikelela ukuthi naye ucela uhola. Kodwa kwadidi kwamangazi uhola kanjani umuntu emusha ngoba abantu abahola impesheni abantu abakhulile abagogo. uShembe ke uNkulunkulu bakhe ngabona noma ngangakazi uShembe uNkulunkulu kodwa njengoba sengumNazaretha manje nami sengiyabona uShembe kade aqala esigadile ngoba uShembe uba nawe ungamazi. Hamba isikhathi eside uShembe kuvikele endleleni isikhathi eside wena ungamazi ukuthi uShembe ngathi ugadile. Kwathi ke ekhaya sekuhlasela ukuhlupheka onjalo ke uma sebukocela inhlalo ukuthi naye thola umholo njengabanye omama. Kwenzeka isimanga kwabe solahleka ipasi nje kokuqala. Kwabona kathi nakho ukuhlupheka kwanda ukuhlupheka pheko okunye. Kwathi makulahleka ipasi kaMama ngalesikhathi kwathiwa komukela ukudla abantu abaswele edrobheni ngakithi emakokusemashona emahlabathini. Kwathiwa komukela ukudla bonke abantu abaswele bomukela ukudla. Bahamba ke nomani njengabanye omama komukela lokho kudla. Ngebhadi ke ipasi akanalo. Kwathiwa kufuneka amapasi lapha wabuya akangakuthola ukudla yena. Kwaphoqa ukuthi oshaya linye ipasi futhi manje. Mawushaya ipasi lingaphumi. Phela isikhathi eside lingaphumi ipasi. Kanti uShembe useyasebenza. Thema sekuphuma ipasi laphuma neminyaka kagogo ongaziyo ukuthi le minyaka engaka owaphi lo gogo leminyaka. Asazanga ukuthi uShembe uyasebenza lapho. Wabe sehamba ke umama ozama ngindaba omholo ke ubhalisa ema-office emashona. Wame efika nje kuthiwa lethi ipasi makoti waphela umakoti wena. Wame ekhipha ipasi nje yathi intombazane eyiphethe ipasi kaMama athi hawu wawuhlaleni kodwa gogo iminyaka isibe ngaka. Hayi iminyaka simningi kakhulu kade wahola wena. Fangabe kade wahola yabona. Kusho ukuthi kusuka lapho kumama wabhalisa impesheni kanjalo ngoba uShembe wathi mangabe eyocela ukuthi umama ucela ukuthola umholo. Inyanga ezulu yathi inkosi ukubusise usugugile. Yasho kanje. Akwangaze ukuthi uchaze ukuthini uShembe ethi inkosi kubusise usugugile kanti uShembe wesho ukuthi yena uyazi uzokwenza njani zolathi iID. Yathi malibuya ipasi labuya neminyaka kagogo noma waqala uhola umama ongizalayo omakoti ehola impesheni okuguga. Wondla umuzi ngale mpesheni. Ngabe ungabheka nje indaba eminyaka mama epasini mhlawumbe ku100 nento mhlawumbe ku200 manje. Ngoba akuyona iminyaka yakhe iminyaka kaShembe akayifaka. Ilo ndaba ke engithe mangicabanga maningi ngithi ayingibiza
nithi angizokhuluma indaba kaShembe ngayicabanga lo ndaba ihlala njalo ingibusa inhlizweni yami ukuthi uShembe waziveza kithi singakamazi uShembe uNkulunkulu waqala lapho kumahola wathi ukuyohola wakikiza qhamuka lapho ngenhlo yomuzi ekikiza nje ejabula ukuthi nawo siyahola kwamangala ukuthi uhola kanjani makoti imali empesheni emncane kangaka uma ke ngakaba lo Nazareth isikhathi leso kodwa ngokuqhubeka kwesikhathi wagcina sezinikela waba yiNazaretha kwaze kwalandela nathi ke kanjalo njengoba sengazi kwamshumayeli nje manje amen yileyo ndaba engithi angixoxe manje mase ukukhulayo babushumayeli sefika kanjani kuNazaretha kuwe ngoba phela uma yena ayesemlandelile kuwe istem sokuNazaretha sesihlala kanjani enhlizweni yakho ukuthi ngempela lo Shembe semlandelayo uyena uthini umuntu ongasoti la ekhaya kuye ukuthi kimi kwenzekalani kimi kuze ngithi lo Shembe esimkhonzayo uyena futhi omkhululu wethu thina abantu abamnyama umuntu ongakazi indaba kaShembe ngiyamfisela ukuthi eyazi ngoba uShembe ukwazi uShembe ungakamazi wena uShembe nami ngomunye mhlambe engangimkhuluma ngento eziningi ezimbi kodwa ngingazi kathi uShembe ukuthi ukhona siweduze kwawo yabo nje ngiyakhumbula nje ngelinye ilanga ngangiyinhlasisuthi ngangisemaqhaweni ngoba la eGoli ngafikela eDeeploof ahlala hostel Deeploof ngasonto emaqhaweni ngiyinhlasisuthi kwathi ngelinye ilanga kunesiguqo eceni kwe-hostel lapha senzufuka nathi ulala nathi umshumele khona isikhathi lesi siphethe kwakumathonsi wasemsingo sashona inxele ngesabatha sambe sedube sosonto emaqhaweni kodwa into engayibona okukhombisa ukuthi nombani nobani funeka athi uShembe kona akeni uShembe uthi wamaNazaretha wabantu emhlabeni nje uhlala sezufuka nathi la lesigoqo senhlala nathi lesigoqo kunendlela edlulayo abantu mabesuka ehotela beyothenga ezitolo ngamasonto kanjani mabengakho emsebenzini badluthuza kwalesigoqo lesi kodwa ngaleyo langa lelo uShembe ezokwenza isimanga emehlweni nami kwadlula omunye ubaba njengenhlala yenza kudlo baba nje insoza hostela zothenga ezitolo lapha eBhara zibuye nomoplastic ngaleyo langa lelo kwenzeka isimanga ngifunda uvuka nathi umshumelo wangu wangithumela angifunda uvuka nathi hayi ngifunda uvuka nathi kuphakathi ngiyezwa phela ukuthi kunenkolo umuntu umshumeli kwinhlasuthi nangi lo baba lo nami kwalo baba lo aqhamuka waqhapha esitolo phethe plastic wathi mase ngasesangweni lo baba wasejika lo baba lo weza ngasesangweni waphindwa wadraft uthi wathi ngapha esigogweni usethi umshumeli ke inhlasuthi akamkhize phuma uyolanda lo baba lo mkhombisisa ngelongena ufuna ungena lo baba lesigogweni iphuma lenhlasuthi iye kulo baba ngaphandle odra no plastic isikhathi eside bengaphandle lenhlasuthi nalo baba lo uyakhomba lo bala ngaphakathi inhlasuthi nayo iyamlalela asazi bakhomba kwazi kwaphila umthandazo okuvuka engangeni lo baba nalenhlasuthi ekade phela emlandile ukhombisa isango masiphuma ngaphandle qedwe uvuka nathi umshumeli kumathonsi uyathetha uthi amkhizi ngathi elanda lo baba umkhombisa isango lokungena lokhu nikhombani manje sekuzokuphela isikhathi somthandazo uthi ke Nhlatamkhizi hayi mshumeli lo baba lona awuchaze baba manje ngisamuzi baba uthi imali lo baba lo baba kusiyakhala khala indoda ngempela yakhala indoda manje yabona indaba kaShembe mase efike kuwe uyakhala noma ungadedemi nje indoda ngoba suke siwembethwe imoya yasezulwini nedalo zakhe nesuke sezikwembethe lo baba uyakhala manje umuntu omdala ukhalela uthi cha mina abantu bakaShembe ngihlala ngidlula kula matshe emhlophe lawo ngiyothenga esitolo kodwa namhlanje ngibona isimanga asilaleleke uthi yabona mina ubaba ongizala kade ashona neminyaka washona ngisewumfana kwalamhlanje ngiyimpunga ngaka nje ubaba asangimphuphe ngisho ngilele uthi baba kodwa ngihlala ngidlula kodwa namhlanje mangidlula ngibuya esitolo mangithemba ngidlula nje la kula matshe amhlophe nelisango leli ngase ngifulathele ngabona ubaba ongizala ngiqhweba yithi engiqhweba ngoba mina ngijika angijikisi ukuthi ngizosonta mina ngijikisa ukuthi ngibizo ubaba okade ashona
kuba ngibuya nje mina ngize kubaba ongiqhwebile wangibizwa wathi mangifika lapha mina ngilandela ubaba base ngijika nje ngizala ubaba nje phambi kwami ufika waphela kulamatshe lawa kuleli sango lela ngimazi ushoniphi uthi lo baba ngiyamangala namhlanje kanti baba lokho afa nje uhlala la ngisho ukuthi ke yilo msebenzi egcwalisile enhlizweni nami ukuthi uShembe kuyena owamaNazaretha uShembe womuntu wonke futhi ufuneke nazi nina amaNazaretha ukuthi ngesikhathi kumenyezwa isonto ngene emathempelini kunabantu bakini usobelindile emasangweni belinde nina abanye balinde izingane zabo ezingewona amaNazaretha ukuthi mhlambe zizoke zihambe zekwaShembe zonikela nje ngesikhathi zingena izingane zabo ezingakholwa kunabantu bakubo bala emasangweni abangena nalezi abangena ngezingane zabo la ngaphakathi yabona ngabona ngalo baba ukuthi lo baba oyilindwe abantu bakubo lesangweni ukuthi jika woza mntanami ngoba thina sila sikulinde emasangweni ekusho ukuthi wonke umuntu ophila emhlabeni ngaphandle ukuthi uyiNazaretha uma umuntu nje abantu bakinto bangasekho ngekhazi zomthandazo basuke besemasangweni belinde umuntu osemndenini ozongena ezokhonza bengene naye ileyo ndaba ke esimanga ngayibona ngamehlo ikhulu yomuntu ongamazi uShembe ongasonto indoda nje kodwa yabona uyise emesangweni emqhweba yithi ngesonto hayi ngangesabatha ngesonto kwakuyiSunday yabona ukuthi ndiwashepe inkingi ngoba hayi ukuthi uShembe kuze kube yisabatha noma kuze kube umhlangano kube khona uShembe emhlanganweni ukuze uShembe esebenze ukuthi uNkulunkulu wakhe eveze kubantu mangabe kunendawo isiguqu noma ithempeli mangabe kungena kuthiwa koze uvuka nathi umlala nathi kusuke idalwe ngasekho zolinde emasangweni zolindela uvuka nathi zolindela ilala nathi